abantwana benkosi enkulu yakithi emhleni wamaNazaretha. Inkonzo yesabatha lasemini siyiphathelwa umfundisi umculo wasizimisele inkosi Moses. Umthandazo wesabatha mini yesabatha mayibenhla kwabangcwele. Nkosi yezulu nomhlaba ngicela umshumayeli wakho baba uMajozi angelekelele ngomthandazo. Isandulelo sehlabelelo somthandazo wesabatha. Sihlabelelo senkumbuzo ezizukulwane, senkumbuzo yokuzila inkumbuzo kaNkulunkulu. Bongino Jehova Manazareta
wezulu nomhlaba eqedeni kwakho kwenza izulu nomhlaba nento zonke dumiseni odumisekayo kuze ukudumisa kwenu kwemukeleke kuThixo wemkhosi kuba balingamdumisi ngemithetho yakhe kamukela imithandazo yenu soza lehlisela zibuso mayelana imithetho yakhe niyigcine ngiyancenga zukulwane ngegama likaJehova inkosi gcinani imithetho kaJehova angolele endleleni zokulwa ngenxa yomsa wakhe noma ngihambe esigodini sethuzi lokufa angikwesaba kubi ngokuba isihlanga sikaJehova sakungifikela ngenxa yomsa wakhe yena wendala isithebe somsa wakhe ebusweni bami wangijabulisa phambi kwezitha zami wagcoba ikhanda lami ngamafutha endebe yami yacici impela kuhle nomsa kuyangilandela phambi kwensuku zakho ngaphuthi kumkhonza uJehova uThixo wakho ngale mina ngivuse ngabe ubuthongweni bewulelo nganalwazi ukuthi uzabuye uvuke yini umkhonze ngayo yonke inhliziyo yakho nakumphefumulo wakho ngaJehova umkhonze ukumthanda noma uhambe endleleni nemkhonze ngoba ekuhambeni kwakho ludondo lokuhamba kwakho noma uhlezi endlini yakho emini mkhonze banda elihle ekuthobekela nelihloniphekayo likamenzi wezulu nomhlaba lenzi makavume kusisa kuguqa kwethu nokusithoba kwethu amen wasibuyisela kuye besibuyele siba ngabantwana bakhe njengoba singabantwana bakhe kakade ngakho omunye ubaba wasidalayo ngakho nomama osinelisayo bandla lenkosi masikhuphe isithandaze amen amen sasezulwini nakobaba amakhosi obaba befundisi abavangeli abashumayela abakhokheli intaba yepheza nebandla lonke amen Nkosi yezulu nomhlaba ngiyacela Jehova umhle wasebuhleni bamaNazaretha Jehova wethu ukuthi kuleli hola elinzima kakhulu kimi ungembathe
ngizwe ngawe Jehova omkhulu wasebuhleni bamaNazaretha ukuthi kufanele ngithini phakathi kwabantu bakho Nkosi abangaka beze kuwe. Ngiyazi uNkulunkulu onamandla onke ukuthi umsebenzi lona ungowakho. Ungawenza umzuzu nezikhathi. Ngiyacela ke ukuba ube ngakimi Jehova wasezulwini. Ngizodlula ke esitabelelweni amavesi amathathu ngicela isibindi esesithupha. Sakubona ukuphakama amazaluna Jutia Isakuna
Nkosi yezulu nomhlaba, ngiyacela Jehova ukuthi inkonzo ongithume yona ngiphe isihloko uthando lokuqala. Isihloko sayo uthando lokuqala. Ngoba ngicabanga ukuthi uthando lokuqala lubalekile kakhulu. Ngoba njengoba sila kwaba khona uthando lokuqala lokuthanda uShembe. Kwaba khona uthando lokuqala lokufisa ukuba yiNazaretha. Omunye wathanda kushunyayelwa, omunye wathanda kugidwa. Bengithi ke namhlanje ake sibheke ukuthi uthando lwakho lokuqala lusemi ngendlela efanele yini. Awusondele mncane. Ubumncane. Isambulo 2 verse 4. Sambulo 2 verse 4. Kepha ngikusola ngokuba uyekile uthando lwakho lokuqala. Ithi incwadi yeBhayibheli, kepha ngikusola ngokuthi uyekile uthando lwakho lokuqala. Ngesikhathi usenothando lokuqala, ufika lapha ebandleni umbonile uShembe ukuthi uNkulunkulu ufanele ukulandelwa. Wawusazi isikhathi sokungena kwenkonzo. Wawazi ngisho nesikhathi sokuya ku-23. Thando lokuqala. Ngakho khumbula lapho uwe khona. Ngilinde nje ba. Ngapha komama babewazi u14 ukuthi namhlanje ziyi13 kufanele kiwe ku14 uthando lokuqala. Ngapha kumakhosazane babazi ukuthi kufanele kuyiwe ku25 ngoba kwakukhona uthando lokuqala. Sewufikile ngaphakathi. Uluphethe uthando lokuqala. Lahamba lolu thando lokuqala lancipha kancane. Lapha la sakhe khona sakhe nje emakhaya. Kwakukhona intombi kudala zesintu nje. Ezayisika amaduku ziyoqoma insizwa zasemhlabeni. Khuluma ngothando lokuqala. Sithi mangabe sifika ezitolo bese siyibona lezi ntombi eziqome ngakithi zisithengela amaswidi amathofolax. Ibi siyakubuza ithi uyothi waphobani ekhaya. Ngoba inothando lokuqala. Bese ngisho ukuthi ngiyothi ngibona intombi kaBhuti uSibanibani ithi okhonza ekhaya. Lapha ebandleni sinamakhosazana. Lapha ebandleni sinamakhosazana. Amakhosazana enza zonke izinto ezinhle kuze kuyofika esikhathini sokushada. Kuyothi mase kushadiwe umakoti avuke ngomnyama. Aphelele itiye usavele ngekhanda. Thando lokuqala. Kodwa lolu thando lokuqala ngifuna silibheke la ebandleni ukuthi usenalo inweni uthando lokuqala na. Asithi isiphithiphithi nje sidalwa uwe ngoba uthando lokuqala selinciphile. Kuyoya kuye
bese liyancipha nalo uthando lokuqala abese uyaqala ukuthi ngelinye ilanga awavuke manje ilanga seliphumile aqale ngokuyemfuleni angasalethi ti seliyaphela uthando lokuqala kodwa lolu uthando lokuqala ngifuna silibheke la ebandleni ngoba ngitholakala inkinga manje sawufuna ukugcotshwa wawuze ekugcotshweni ngani ngoba kungenzeka ukuthi uthando lokuqala selilahlekile usekhona nomncane awuze ba Akho khumbula lapho uwe khona uphenduke wenze imisebenzi yokuqala ithi ke ngakho ke khumbula lapha uwe khona uthando lokuqala lapha lisale khona ebese wenza imisebenzi yokuqala wawusu ngithi kuwe ngisebenza permanent ngoba bangcwele wabusubona manje izinto ongazange uze kuzo akukhona ukuphela kothando lokuqala na ithi indaba khumbula uthando lokuqala uphenduke ubheke lapho uwe khona ukuthi uwe kuphi ngoba njengoba sila asizile ezikhundleni asizile ukuba sizoba izikhulu kodwa la size ukuzofunela imphefumulo yethu ukuthi ngelinye ilanga makuthiwa sabela imphefumulo yami uyabizwa kweliphezulu kutholakala ukuthi indawo unayo khona saphethe uma ungenzi njalo ngiyakusa kuwe masinyane ithi ke uma ungenzi njalo ngiyakuza kuwe masinyane isuse uthi lesibani sakhe endaweni yakho ithi ke uma ungenzi njalo uthi lesibani sakho uyawushesha uhambe uma ungaphenduki amen babalekile Yebagushia abaxoshwa ungcwele yebabalekile obagushia abaxoshwa engifunde ngazo lapha eBhayibhelini ezaba nothando lokuqala noma ngabe isithando somlilo sesibasiwe saze sabasa kasikhombisa lezi insizwa zama kumkhonzeni uNkulunkulu Daniel 3 esahlukweni indaba yethi lapha nje uthando lokuqala ukuthi ngabe uthando lokuqala lusemi kahle yini ethempelini okulo awunaso nisiphithiphithi
ngoba uthando lokuqala kawusenalo kulezi inyanga eziphelile ezulwini siye saphiwa ukuthi sandise izisebenzi zasezulwini abekho nje ababangikhundla manje abathi hayi ngabe kwabekwa mina asebephelelwe uthando lokuqala wazaba uNebukadnezar inkosi wenza isithombe segolide. Ithi ke indaba kwakukhona inkosi uNebukadnezar owenza isithombe segolide. Udepha kwaso kube izingalo ezingama-60. Ithi ubude kwaso uyabona ke mawuxhumaxhuma ingalo ke usho ukuthi sasiside kakhulu lesi sithando somini. Wasimisa ethafeni laseDura lesweni laseBhabhilona. Yebo baba. Lapho uNebukadnezar inkosi wathuma ukuhlanganisa ababusi nezinduna namaduna nabanqumi bamacala nabagcini bengcebo nababuzeli nabafundile emthethweni. Wahlanganisa inhlobo zonke kodwa lapha ngikhuluma ngothando lokuqala ukuthi khona insizwe ezintathu ezakwazi ukumelana nothando lokuqala. Nabo bonke ababusi bamazwe babekhona ekumisweni wesithombe. uNebukadnezar inkosi asimisileyo. Lapho ababusi nezinduna namaduna nabanqumi bamacala nabagcini bengcebo nababuzeli nabafundile emthethweni nabo bonke ababusi bamazwe babuthana emisweni kwesithombe. uNebukadnezar inkosi asimisileyo. Ithi ke uNebukadnezar isithombe akayisimisileyo kwahlangana zonke izicukuthwana kwahlangana zonke izifundiswa kwahlangana bonke abantu abafanele kwasala lezi insizwa ezintathu. Emaphambi kwesithombe uNebukadnezar inkosi asimisileyo. Lapho umemeza wamemeza ngamandla inina kumenyezelwa bantu ziswe zilimi ngesikhathi niswa ngaso ukukhala wexilongo nengxola nogubhu nenkohlisa nomqangi lemitiyongo nezihlobo zonke zokuvuma ukuba niwe phansi lidumise isithombe segolide. Ukwabe seshaya umthetho ngoba wayemkhulu ezweni kodwa kukhona insizwe ezayiphethe uthando lokuqala. Ngiyakhumbula ubaba ukuthi unyanga yezulu yayithi laba bafana bama abathathu ithi kwakwamaNazaretha. Othi yena ongawi phansi yadumise ngalesi sikhathi yaphonse phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Ngalesi sikhathi abantu bonke beswa ngaso ukukhala wexilongo nengxola nogubhu nenkohliso nomqangi nezinhlobo zonke zokuvuma abantu bonke nezizwe nezilimi bawa phansi badumisa isithombe segolide. uNebukadnezar inkosi asimisileyo. Nansi ke indaba ke khona bancane. Nalapha emhlabeni esikuwo njengoba singamaNazaretha zikhona izithombe zegolide. Ezinye izithombe zegolide abantu labesamba kubo sithi siyofuna okuthile ebese befika bethi hayi kuze ulungelwe kufuneka wenze lokha nalokha. Uthando lokuqala lukuphi lapho? Ngalokho ngalesi sikhathi abantu amakhaledi basondela bahleba abaJuda bakhuluma bathi kuNebukadnezar inkosi mana njalo wena nkosi ubekile isiyalezo ukuba bonke abantu abathi sebezwa ukukhala wexilongo nengxola nogubhu nenkohliso nomqangi nemilongo nezinhlobo zonke zokuvuma bawe phansi badumise isithombe segolide. Othi yena ungawi phansi
adumise aphonse phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Bakhona abantu abaJuda obamisile phezu kwezindaba zelizwe laseBhabhilona uShadrach noMeshach noAbednego lamadoda akanaki wena Nkosi akakhonzi izithixo zakho. Basondela bayohleba amaNazaretha. Angazi noma wena usakuyeka nokuhleba. Lapha emsebenzini la usebenza khona awaziwa njengempimbi. Awaziwa njengomuntu bangaka abantu osabaxoshisa emsebenzini ngokuphelelwa uthando lokuqala. Lapho uNebukadnezar ngolaka nangokuvutha wayaleza uzisa uShedrika noMeshaki noAbednego bathi basisa lamadoda phambi kwenkosi. Ithi-ke inkosi yabe siyathukuthela mayezwa unhlebo yasithi hawu lamadoda aweze lapha yimi wawungama wena. Singama esiphendweni somlilo maNazaretha. Singama amen. Asondezwa lamadoda kwasekwenzakalani. uNebukadnezar wakhuluma wathi kubona ungamabomu yini Shadrach, Meshaki noAbednego anikhonzi izithixo zami nesithombe segolide engisimisileyo usidumisa na. Alokhu mani lungile ngesikhathi niswa ngaso ukukhala kwenhlongo nengcola nogubhu nenkohliso nomqangi lemtshingo lezinhlobo zonke zokuvuma niwe phansi nidumise isithombe engisimisileyo. Yebo. Kuhle kanti uma anidumisi sona sophoswa ngaleso sikhathi phakathi kwesithando somlilo ovuthayo. Uma ningadumisi isithombe sami engisifisileyo ithi kuhleke ngoba niyophoswa phakathi esithandeni somlilo kodwa ngoba babeliphethe uthando lokuqala abazange basidumise isithombe. Bangaki Muphi lo Thixo onganisindisa esandleni sami na? ithi umbuzo imuphi lo Thixo ongaba namandla okunifundisa esandleni sami na? Unyazi lwezulu. Oh Shadrach, Uthando lokuqala bancane. oh Shadrach noMeshaki noAbednego baphendula bathi kuyo inkosi Nebukadnezar, asidingi thina ukuphendula kuwe ngale ndaba. Bheka ukhona uThixo wethu esimkhonzayo namandla okusindisa esithandweni somlilo ovuthayo. Onamandla okusindisa esithandweni sakho somlilo ovuthayo. Uthando lokuqala bangcwele ofanele sibe nalo ngoba ayikho enye inqaba ngaphandle konyazi lwezulu. Nasesandleni sakho Nkosi uzosisindisa. Bathi-ke nazo esakho isandla uzosisindisa. Noma engakwenzi kuyokwaziwa kuwe Nkosi ukuba asizukhonza izithixo zakho. Usufikile kuverse 13. Usudlulile. Ngenxa yesikhathi ngifuna weqele 28. Babalekile
lokuqala. Wasekhuluma uNebukadnezar wathi akabonge uThixo wabo. Ngoba lamadoda ahlala abekezelela ukusha uthi hey wemadoda asiphosanga nabantu ababi abathathu esithandweni somlilo uthi makabongwe uThixo kaShadrach noMeshach noAbednego. Othumile ingilosi yakhe esindisile izigqeko zakhe ezibe zinethemba kuye. Iyani ithemba? Ithemba lisekhona ithemba noma ithemba selilaba kulabo abafana abaphatha imbogo ezini abathi cha thina sizosebenza ngeSinazarethe sisebenza ngesishembe ziphambene nezilenkosi zinikile imsimba yazo ukuze zingakhazi zidumise uThixo noyedwa ukuphela uThixo wazo. ithi kodwa lezi insizwa zinikile umzimba yazo zathi kungcoba sikhonze izithombe kungcono sife uthando lokuqala. Ngibele isiyalezo ukuba abantu bonke nezizwe nezilimi ezikhuluma okubi ngoThixo kaShadrach noMeshach noAbednego zoqoqwa nezindlu zazo zizokwenziwa isala. Amen. Sikhulumisa isikhathi isono bangcwele siyahlupha kuba sesihlukanisa nothando lokuqala. Ngoba isono sihlala eduze komuntu oyiNazaretha siyamfuna. Awufundi sitabelele u26 samaNazaretha. Ngiphe Baba zingake zakho ngoba kungenzeka ukuthi wena unasono kodwa isono naso ngoba lapha ebandleni akakuqonywana lapha ebandleni akakuqonywana lapha ebandleni uthi mawusukwenzile lokho ungabe usayisola nokuyisola emgidini sinawe kuyiwe esimayweni njenamhlanje nawe uzobe ukhona uthiwe lapha ekhaya isikhindi kasifakwa isikhindi sale ekhaya ibheshu wena uyasifaka uthiwe la ekhaya uma ngabe kuphuma umhlangano uye eKhenani ningahambi phambi kwezinja wena uhamba khona zonke izono ozenzileyo
zimimothi phambi kwakho woza baba ngingethukuse noma sinye ithi ngeke uzuthukuse noma sinye uma sekufika isikhathi sokuthi sabela mphefumulo wami uyabizwa kweliphezulu zonke lezi zobe seyibuzwa kuthiwa lokhu kwenziwa uwe lokhu nalokhu kwenziwa uwe uthi hawu Nkosi ngixolele esingenakwaziwa akukhona esisodwa esingenakwaziwa asama ngaphelele hlane kathanda ukuzithukusa kathi uma ngithandaza ngisehlane zalimemeza ngeswe elikhulu noma uyasiguqweni ithi ziyakumemeza zithi hawu uyangishiya ngifuna ukuhamba nawe ngifuna ukuyozwa ukuthi uthini zathi ungangishiyi nami ngiyethanda ukuhamba nawe ngiyawusa ukushaya phambi kukababa sezulwini uyathanda ukuhamba kwakumemeza isona amazwi lawo umnikazi wesonto akayisitshela wona ukuthi noma usuzenzile uthi ngibona ubani kuthi mana noma usuzenzile usuthi mina ngibona ubani kodwa ziyokumemeza zithi ngifisa ukuhamba nawe angazi ngangeke ngibone ngesikhathi sasilapha sasikhula singabafana ababeshaya insimbi silale enkam lapha ephakameni ezantsi kwakuthi nje sithi sihleli siphume enkamo bese kuvalwe wonke amasanga sekuthiwa bonke abantu ezantsi kwendlu yesonto bokhumbula obaba abadala bonke abantu ezantsi kwendlu yesonto ke beyovuma ukuze izono zingahambi nabo zingake zakho zenziwe usuphuzile notshwala ungena na uyangena phakathi kwethu kukhona idimoni bangcwele idimoni lesinemfu idimoni lesinemfu kwenze njani kodwa alikhuzeke leli dimoni idimoni leqo ya baba uthi ngeke uzifihle zonke izono zakho ungangishiyi noma uyathandaza zithi kadinga kuyifihle uyishiye zonke izono zakho kodwa zithi noma uyothandaza uzungayishiyi ngiyathanda ngibuswe ukuzibika kwakho ukukholwa kwethu wethu bangcwele alikho bathi alikho elinye igama esingasinda ngalo nali phambi kwethu unyazi lwezulu nali ngonyaka odlule khona lapha eJudiya umshumayeli
umnguni wasezweni lakithi ufonelwa insizwa, ithi insizwa Mzimela ngisize ungibikele uShembe, njengoba nithi uShembe izinto ziyenzeka, ngilahlekelwe imoto. Sifuna ngophi uNkulunkulu? Uthi ngilahlekelwe imoto, manje siyesizwe kuthiwa uShembe izinto uyazenza, manje le moto njengoba ilahlekile nje igebe msezikhiphile itrack, ayisabonakali le moto ukuthi kuphi. Uyafika umshumayeli la kuyezulwini kuleli igama abantu abangalazi abathi alikho elinye likhona. Ukhipha u10 rand uyalapha ezulwini ufika uthi baba umfana kwaZondo ulahlekelwe imoto, usicela ukuthi imoto yakhe ibuye. Sikhalela lifa seliphethe. Sikhalela lifa seliphethe. Lincane izwe liphuma lapha mawucabanga ngathi lincane kanti likhulu. Lithi Inkosi ibusise. Izotholakala imoto. Uthi lo mfana uma uthi wathelele ebusuku akazambona unyazo lezulu. Awusadlala ngesona nje madoda. Sadlala isona. Uthi kufika indoda ifaka ijazi elimhlophe ithwele isigqoko ihamba ngeenyawo yathi imoto yakho izotholakala, hlala ulinde uzofika amaphoyisa azokutshela azokulanda ayobuka ukukhombisa imoto yakho lapha ikhona. Asikwazi ukukhonzela igama. Futhi uNkulunkulu ungahlali nabantu hayi ngibona ngathi akuyena uNkulunkulu. uNkulunkulu futhi othina ukhuluma naye ukuthi mhlawumbe use-Iraq, mhlawumbe use-Spain, mhlawumbe ukuba ngazi. Thina wethu uNkulunkulu lapha phakathi kwethu. Uthi lo mfana wadlula isikhathi, sathi isikhashanyana abadlula kwafika amaphoyisa athi woza uzofanisa ePenal Beach ukuthi akuyona imoto yakho lena na. Uqale kwafika kuqala unyazo lwezulu ebusuku. Hayi ungathi asiyeke uShembe ukuthi uNkulunkulu ayo lenkinga. Hayi unenkinga, uthi asiyeke ukuthi uNkulunkulu. Uma ifika lo mfana lapha eyobuka leyo moto, wafika wayibona ukuthi imoto yakhe. Amen. Ilo uNkulunkulu oqoqe bonke labo bantu abangaka. Akekho munye yilo oqoqe abantu abangaka. Kodwa kukhona lokho kuhluphayo. Awufunda uMathewu 24:23. Ufikeni kwethu kulelizwe.
nazo uNkulunkulu wathixo ithi noma besebemkhombe ehlane sebethi nangu ya bethi nangu emathendeni ithi ngakhona ngoba uyavela uKristu bamanga ithi bakhona noKristu bamanga abayovela abaprofeti bamanga kuzobe khona nabaprofeti bamanga bebenza izibonakaliso ezinkulu ithi kukhona nezibonakaliso ezinkulu ebeziyovela kodwa thina sihlaleni othandweni lokuqala lonyazi lezulu lemimangaliso yokudukisa nabakhethiweyo ithi bayayiveza nemangaliso yokudukisa abakhethiweyo abayithi thina sikhethiwe njengoba sina sakhethwa unyazi lwezulu uma kungenzeka bhekani senginitshelile ngaphambili ithi ke ma kungenzeka yazini ukuthi uNkulunkulu useshilo ngaphambili ukuthi bakuvela abaprofeti bamanga beziveza imifanekiso pho yini kangaka amaNazaretha salandela abantu abaphatha imbobo ezinde na uma beshakini ukuthi bhekani usehlane ningaphumi amen noma bangamkhomba kuphi singasuki lapha eduze konyazi lezulu Amen. noma bethi nangu impela manje lona useyakwazi kwenza ukuthi sithi cha thina sinonyazi no baba iningi isikhathi somnikazi waso Nkosi yamakhosi angazi shembo ingcwele ukuthi singenze njani Nkosi yamakhosi usiphile izingane zethu nazi nje ngemva abanenhlahla izingane zabo ikhona abanenhlahla laba lezi ngane zabezila kukhona inhlahla othi imvamisa yeingane zethu azikho lapha njengoba sibongoloza nje azikho la zithi maseyixakile ebese bethi hey oyihlo basesontweni nina zibayiphuza utshwala bathi phuza sehluleki nakwashembe wehluleka akazi senze njani ukuthi uNkulunkulu izingane zethu zisilandele ingane iphuma ekhaya iwenza wonke umsebenzi wesonto ilazi ibandla iyothi mayifika imfundo esikoleni ibisifika yenza okunye okuthethelisi ibisijoyina inhlanga eyikhona emanyuvesi ibisikhohlwa leli gama hawu bantu bethu niyasitaza kodwa abantu bethu benza ukukholwa kwethu kungabi kuhle ukukholwa kwethu kodwa uyibona nje ingane kamfundisi uyibona nje unina umkhokheli ayiphuzi la leduze kwabo hayi bancane bantu bethu uNkulunkulu akaniphi indlebe ezokuzwa awufunda amazwi ahlakaniphe u3 seniyabala wena uyathanda ukusilandela alapha siyakhona abokala uthengesi andiyalapha siyakhona ndodana yami nalizwe ngilinikeza intsha yabeNazaretha ungakhohlwa isifundiso sami mandodana yami noma ndodakazi yami
ejobelele ningakhohlwa isifundiso sabazali abazali benu bafuna ukuthi nibe ngamaNazaretha siyathanda nathi ukuba ngamaNazaretha ngoprofessor siyathanda ukuba ngamaNazaretha ngomongameli kodwa konke lokhu kuzovela kini intsha yamaNazaretha inhliziyo yakho mayilonde imiyalo yami ithi inhliziyo yenu mayilonde imiyalo yabazali ukuthi lapha thina singamaNazaretha naze nagunda ukuba kuzokwenezela kuwe ubude bezinsuku ithi uma ungakhohlwa imiyalo yabazali bakho ithi kuzokwenezela kuwe ubude beyinsuku leminyaka yokuphila lenkalo enhle mana baba kodwa umzali mangabe ezokhipha igama ethi ngizalanga ngabola amathumbu isiqalekiso ngeke ngezwe kuthiwa isiqalekiso sehla ngenhla sikhe sikhupha ngezansi ithi kodwa mawilalela izwi ithi kuyokwenzezelwa kuwe iminyaka nenhlalo enhle ngibheke ngqo nje egengene entsha yamaNazaretha nobubele neqiniso kungahlukani nawe ithi nobubele neqiniso buze busize bungahlukani nathi nisikhonzisa kabi ingane zethu sithi sesishumayelile kuthiwa ekwazanga ukukhokhela akayikhokhela ingane zakhe ngiyabonga kuqabadela wakithi ebuhleni bamaNazaretha ngiyabonga Nkosi ukunginika ithuba lakho lasezulwini wangiqinisa Jehova ngiyabonga Nkosi kusisene ekuzweni Siyabonga amazona lesophiwe umfundisi wenkosi inkosi izimbusise Sizovala inkonzo yethu yamanje ngesihlabelelo sekhulu ama-39 139 sicela uMshumayeli Madloba wakhona lapha ekhaya sifole lesihlabelelo inkosi imbusise Nkosi busupha mabangcwele
Asibonge. Amen. Asibheke enkosini. uNkulunkulu wokhokho bethu. uNkulunkulu wamakhosi nezizwe zonke. Shembe ongcwele. Baba silapha phambi kwakho sizovuma singaboni. Siyona nsuku zonke. Sicela baba usigeze insipho engcwele yasezulwini. Sithele wonke amacala esinawo. Senze sifanele ukuba ngabakho. Yesu sifundisa ukukholwa. Senze singanikwa into zomhlaba eziphelayo. Niba nathi ngeyikhathi zonke. Bese usipha amandla onqoba yonke inhlobo yamadimoni. Sichithele izitha zobuNazaretha. Uyise bugcwala umhlaba. Philise bonke abagulayo. Siphe inhlanhla sesisele nezibusiso. Bese siqedele ukuphofu emzini yethu. Senze singadingi singesuke manje naphakade. Amen. Engcwele eqhaqhabile emazulwini nabele kwezimo ongazana bele kuyitshakadela kwenkonyane lukezilo besilikanini. Ngabe sizwe ngedosha abele kandaba ezitho kamapholo obungqobo ingalo bangasandla athi umele yalotshwe ngesandla intende labindwa isidunda kalabeshisa abaqobi balo. Olashintshwa inkosi inyanga yezulu la kuthi khona singabi nje ngokhokho bethu sona sibhala ukuthi singabi njengobaba bethu odingana nosenza nakhona uthe ubaba lapho sosicisha ngempela kodwa elandelayo ihlabelele ziyobe selungile. Amen.